Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah. Ngicela u-Allah alethe ukuthula phezu kwe-elikhabhuleni yonke i-Afrika yonke nezibusiso zakhe nomusa wakhe. Ngempela udumo lumfanele yena yedwa. Ake ngikhulume nalabantu laba abangisongelayo, nalabantu laba abangesabisayo, nalabantu laba abathi bayangizingela. Ake ngikhulume nabo. Kunestory engibaphathele sona. Ngicela bangizwisise, bangilalele, bangizwisise kahle. Lalelani ke bafowethu. Uyabona la ukhona. You are a ticking time bomb. Kodwa wena wazi. Uyibomb enga-exploda noma nini. Wena ongisongelayo, wena ongisabisayo, wena othi uyangizingela, wena othi kimi la sohlangana khona koqhuma nhlamvana ezinye ziyofekela. Ngikhuluma nawe ke manje, ngithi mina wena lapho ukhona njengamanje, you are a ticking time bomb. Ufana nebomb elingaqhuma noma yinini. Ngilaleleke ukuthi ngikhuluma ngani. Hayi mina ngedwa, mina nawe sobabili siyafana. Nawo wonke umuntu ophila emhlabeni. Kodwa ngiqondise kuwe kakhulu wena ongisongelayo. Lalela-ke. Uma uyolala wena uriska ukungavuki. Bakhona abangavukanga kunamhlanje. Uma ungasavukanga bese ufika kanjani kimi? Bese ungithola nini? Uma ungasavukanga njengalaba abangavukanga namhlanje abangazicelelanga. 2, uma ngabe wena la usuka khona kimi uzoza udriver imoto noma uzoza ngetekisi, lalela ulalelisise. Uyabona leyo moto leyo ma uyistarta wayifaka emgwaqeni noma lelo tekisi lelo ozobuligibele langena emgwaqeni, wayishintsha amagiya aze aphelela. Mangabe 5 forward agcine ku5, uma ngabe 4 forward agcine ku4, mangabe 6 forward agcine ku6. Leyo moto leyo noma leyo tekisi wena awusena control yayo. Isicontrolwa yilo odale mina wadala wena. Sekungenzeka noma yini, ngenzeka ungafiki kimi. 3, uma ngabe uzoza ngendiza, leyo ndiza leyo uma ngabe ike yasuka emhlabathini yenza lento okuthiwa ngesilungu i-take off, yaliphakamisa isondo laphambili yaze yawaphakamisa nawasemuva, yaba semoyeni yaba ngale kwamafu. Leyo ndiza leyo wena uphakathi kuyo. Kusengenzeka ingafiki la kufanele ukuthi iyolendela khona. Kusengenzeka iphahlazeke emoyeni. Ngoba wena nalo oyishayelayo amandla okuyicontrola anisenawo. Uzofika ndeka kanjani ke kimi indiza isiphahlazeke emoyeni? 4, lokudla lokudlayo okwakho ukuthi ukufake emlonyeni ugwinye. Ukuthi kungangeni ku-windpipe epipini lomoya kodwa kuye straight epipini lokudla akusekho ezandleni zakho. Kusezandleni zalo odale mina wadala wena. Lokho kudla okudlayo kungakubulala ungakafiki kimi. 5, lamanzi la owaphuzayo angakubulala wena ungakafiki kimi. Ngoba okwakho ukuthi uwaphuze, awunayo icontrol yalawo manzi ukuthi angayi kuphi epipini lani lokudla kodwa aye epipini likamoya. Umdali mayefuna ukuthi aye epipini likamoya azokubulala lawo manzi noma lokho kudla kuzokubulala. Wena awunayo icontrol. So please ngizama ukukutshela ukuthini? Yonke into ephambi kwamehlakho wena ungengakuboni lokho, kodwa ingamasotsha kaMdali.
umdali usebenzisa noma yini ukulwa izimpi zakhe. Ungathi usendleleni uthi uza kimi, kuvele kundize umaskito ungene ekhaleni kuphele ngawe, noma impukane ingene ekhaleni kuphele ngawe. Uloku sendleleni wena uthi uza kimi, iphume imoto iyoshayisa irobot noma iyongena phansi kwetruck, wena uloku uthi uza kimi. Ungathi usathi uyaphuma endlini uthi start imoto, kuqhamuke inyosi ifike ikutinyele ikuhlabe ngodosi ufe, usathi wena uza kimi. So be careful uma ngabe usongela umuntu. Amazwi ami okugcina athi osongela omunye umuntu khona naye abamsongelayo kwenye indawo. Obilisela omunye umuntu amanzi naye khona abambilisela wona kwenye indawo. Ogubhela omunye umgodi, lowo mgodi kungenzeka kungene yena. Obulala ngenkemba naye uyofa ngenkemba. Angazi noma ungizwe kahle. Qhubeka ke ungisongele ugcine la uthanda khona. Kodwa lamagama la engikutshela wona uze ungawakhohlwa. Basobha ke mfowethu. Angeke ngisho ukuthi uzibiza ngobani ku social media ngoba ngesabela impilo yakho. Ukuthi ngeke kuqhamuke mina ngisiphukuphuku vele ngiyazazi, angizwani mina vele nempi, kodwa zikhona iqhwanqhwange emambatheni ngiyazi mina. Yizwa ngami ngikutshela. Khona iphukuphuku kwambatha ngiyazi. Engathi nje mangimention igama lakho la angangitsheli nokungitshela. Sibone sekuculwa la ku social media kuculwa ngawe. Kuthiwa miyekeleni aphumule. Kuthi uvumeleni ukufa. Ngingazi mina. So please ngiyakucela yeke lento oyenzayo. Udlala ngomlilo. Ngiyabonga.